siyabonga baba. SG sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi uvale kahle. Wavaleka kwalidu. Jabula kakhulu. Sanibonani bandla. Ngibingelele ne leadership yonke ngeke ngisayibala ngamunye ngoba seyibaliwe. Ngibonge nje ukuthi sibe khona la ukuthi sizolalela leli cala elibekwayo kuthiwa kunecala. Manje sesiphuma enkantolo asikaliboni ukuthi liphi leli cala. Sesiphuma khona phela zolaleli abantu abakhulumayo lapha no magistrate nabameli. Kodwa ngeke sikutshela ukuthi bathi konakelephi ngoba konakele indawo. Ngiyabonga ke kuthiwa ngibingelele nje kuphela. Ngizobingelela lokhu kwangempela. Nginganibingeleli manje. Okay. Ngoba nithi ke buwa la kusisizini. Kitabuwa kaSuthu he. Ngivile la akibuwe. Yabuwa ya no. No. Comrades ngeke ngisakhuluma ngoba ama comrades asekhulumile ikakhulukazi uNobhala. Mina ke uma ngilalela noma ngibuka kunezinto ezenzekayo kulelizwe lakithi ebesilibiza ngokuthi likhululekile, ebesilibiza ngokuthi la abantu bakhona benza yonke into enhle njengoba bekhululekile. Kodwa ziningi izinto ezenzekayo. Ngenhlanhla ke nakho namhlanje sikhuluma ngale yengane esencane ukududuzile. Ozovela enkantolo. Kamanje angazi noma ngizwe kahle yini. Ngizwe sengathi manje ithi kufanele liye ephezulu kulamajaji amakhulu. Noma ebethi akaliboni icala yena mayekhulumela nje kodwa still uthi aliqhubekele phambili enkantolo enkulu ngaphezu kwale. Inkinga ke ekhona kimina uma sizibuka nje thina sisodwa kunezinto ngesinye isikhathi esizikhulumayo kodwa sikhulume nje ebese siphelele endleleni. uNobhala uthi ngaboshwa akashongo yedwa. Ngicabanga ukuthi nalensizwe ekhuluma eqala yathi khulumela uDuduzile isho njalo. Eqinisweni uNobhala uthi kwalento ukuthi kuze kube khona umsindo okwathi abantu bayikhulumela ke ngoba phela kufanele bakhulume banelungelo lokukhuluma ngalento okwakuthiwa kuqala idemocracy. Uma ungayilalela nje isho izinto eziningi ngokufanele bazikhulunywe, hlonishwe, kwenziwe konke. Usenzeka yini manje? Uma ungathatha mina nje njengoba kade uNobhala esho ngingomunye owadela ukufa ukuthi alethe inkululeko eSouth Africa. Kangangokuthi ngiboshwa izitha abacindezeli bangweba iminyaka engama 10
kanye nenyanga eziwusikisi ngoba khona ngake ngagwetshelwa nje lento kwakuthiwa yini konje Nkosi yami uboshwe nje ungasiwe enkantolo uboshwe nje ushawa ilokhuza namaphoyisa kwafa abantu ngamanye amagama ngizimisela ukunikezela ngomzimba wami ukuthi ngife uma kufuneke kufike ngaba yisosha ngizilindele ukuthi ngafa noma nini ngifela abantu bakithi nje kuphela ababecindezelekile angizange ngiboshwe ngingenzanga lutho ngaboshwa ngoba ngangilwela inkululeko ukuthi ngenkathi silwela inkululeko angizange ngidlule emhlabeni inhlanhla abaningi abafowethu nodadewethu badlule noma ngenkathi ngiboshiwe ngihleli eRobben Island nganginandaba ukuthi ngiboshwe ngisejele ngoba ngangithi uma ngiboshelwe abantu bakithi kulungile ngihlalela ishumi leminyaka ngamanye amagama ngisacrifice ngisho amabhunu uqobo lwawo noma bacindezeli noma belungu abakaze bangibophela ubala behlaza benjalo ngenkathi bengibopha nje ukuthi ngiye ejele babazi ukuthi ngenzeni kubona ngavuma futhi ukuthi ukulela inkululeko ngeke ngikuyeke ngoze ngife ngafunga ngalowo nkathi kulo mbuso wethu esithi unedemocracy kusho ukuthi umbuso wentando yeningi kusho lokho sesikhululekile ngenza sacrifice engako yokuyohlala ejele ishumi leminyaka ngoba ngathi mangiphuma ngaqhubha futhi ngangayeka inkinga ke sesihlangana nayo sesibusa manje ungasebona belungu abasibophayo sizwana kahle lento umphumela esikuwona namhlanje ngoba sisembedweni namhlanje suso nje makhaya kwathiwa asize enkantolo ngoba siyethuswa nje kuphela singakafiki la ngaboshwa sengiboshwa abakithi ke manje abakithi abelungu bengasaphethe sokuphetha abakithi noma sebephethe nje manje abelungu ngoba sasiphethe impela nibuyele emva manje nisenkingeni kunento ebizwa kuthiwa yini konje Nkosi yami mayiphelele kuthiwa yini ideni wisho ukuthini okay ngihlalele nje ngasukelwa insizwa efunda umthetho waze yaqeda yathi nya yanikezwa umsebenzi angwazi ukuthi wawuqhamuka phela umsebenzi ukuthiwa yini yona le nto nango ke nje uthi izondo commission phela uzondo waba khona wasebenza ngiyamazi lo mfo kodwa asoze siye kumbiza ngoba wenza isimanga usenza isimanga manje ngalesi asimanga angazi nizwile le ngoba khona bebexolisa khona into kwenzeka iphutha thina saboshwa usibona nje sibanga umbala ke naye sibanga ubala nje uma efika lapha ufuna wangibiza kuqala
njengevisitor yakhe azongibuza nje eyivisit ngaya futhi ngafike ngakhuluma konke ayekufuna. Ngemva kwalokho kwangibiza ke manje sengibizela ukuzongibuza. Uma ngibuza ke ngithi kuyena hayi ndoda ngicela ukuthi ungabi usihlalo wale commissioner yakho ngoba mina nawe siyazana. Umthetho ke lo ushiwo uma kuphilwa ezweni, uma izwe line democracy, izwe lithanda abantu bakubo. Ngithi no, ungalokothi baba uhlale lapha ngoba mina sizihlobo mina nawe. Sizihlobo kanjani naye? Ngaleso sikhathi nganginonkosikazi osubali wakhe ngoba yena waqonya udadewabo kalo. Umuntu futhi owayekukhongolose esasisebenza naye ngokomthetho, lo mthetho wamazwe aphila ngempela. Kuthiwa uma unikezwa isikhuni noma unecala, lo muntu enazana naye anikwazi ukuthi nihlale ndawonye nikhulume leyo nto. Fanele asuswe uze usihlala. Ngithi ke lokuzana kummeli wami tshena leli judge ukuthi ngeke likwazi ukukhuluma nami ngoba singabangani, sizihlobo. Umthetho lo. Athi no, akangazi, akakazabe isihlobo sami. La kwalizi judge qamba manga. Ngalizwa ngoC mina, ngalibona ngoC. Not uC lo ngani. Ngalibona ngoC. Hawu nanku umhlola kasangazi lo muntu. Kwakungiphika impela. Lo muntu wafungiswa ukuthi uyijaji uyokhuluma iqiniso kuphela. Manje uxakekile ke ngoba ngenkathi kwenziwa nithini lento i-commission ngenkathi kwenziwa usebuzwa ke ummeli wami ngoba lento ijwayelekile nje ukuthi uma umuntu engifuna ukuthi wena ukhulume nami kuye kuze usihlalo. Yini ungenawo usihlalo? Ngoba kwakufanele bakhona isihlalo kule commission. Useshone phela umuntu ongiphethe isigqoko sami ngithathile kuze. Manje isigqoko sami. Angazi beyapi. Ngophela nginepanda manje ngimdala ngemncane. Uthi ke ummeli wami, yini ungazange ube nomuntu osihlalo na? Yini bosihlalo wedwa ngoba wawuzohlangabezana nento nje? Umthetho uthi uma umuntu enaleso sicelo wena thatha lo oyiphini lakho azohlala la ukweseceleni ukuze umcimbi uhambe kahle. Uyamazi ukuthi waphendula wathi ephendule immeli wathi no, angifunanga ukuthi ngibe nosihlalo ngoba usihlalo uzongihlupha uma sekufike egcineni sengithatha inqumo. Usho ufuna ukuthatha inqumo zobugebengu ngamanye amazwi. Ijaji ke lelo, ijaji njalo. Niyayibona indaba? Ebese ke kuyadlula lapho. Ngithi ke mina no ngeke ngize lapho. Ngeke ngihlale na ngoba uyisihlobo sami. Athi angisona isihlalo waza wabhala emaphepheni. Angifuni ukudlula ukuthi isihlobo kanjani. Ngoba angikhulumi kabi, ngichaza nje into eyangehlela umuntu ngimazi. Hayi ukuthi ngimazi nje, umngani wami. Noma ngambuza nangaliphila ngiyokutshela phela sazwana phela. Nokuthi aze ayebe ujaji le. Imini ngamazi uba lensizwa le ngiyayazi. Samethemba ke, kuba methemba umuntu kusho isizulu. Uma sekudlula lokho ke manje. Angisayi ngithe kuyena ngizi mina lapha. Phela ngimina ngumlolo wenkululeko.
ngeke nje ungiphose ngapha nangapha akekho umuntu ozongidala ngathi angizi kuwena ukuthi awumkhethanga umuntu okwakho lo wenze njani esikhundleni sokuba adlulise lolu daba la kufanele ukuthi adlulise khona wathumela emajajini la ukugcina usabuya manje awuzubaleka mase ngishiswa ilanga uzolibamba ke manje mase ubaleka ngumemeza ngifuna ukunitshela ukuthi kwaleyo nto ukuthi ummeli noma umuntu onikezwe umsebenzi ukuthi awenze angawenza wephule imithetho eyijaji sithule thina sonke la ezweni sibukele nje ibonisa ukuthi kunenkinga nakuthina asikwazi ukuvikela nokuthi sithi inkululeko yothi sifuna iphumelele yonke siyiphethe siyehluleka badlale ngathi abantu khona umnyumfo lapha obe yiminister unfortunately usedlulile emhlabeni kuthiwani mawuthi uphile kahle ngalapho kuthiwani mfundiswa thini ngoba isifundiswa mawuthi emntwini hambe kahle tshela yes so may his soul rest in peace sikhona wadayisa lento okuthiwa inkampani zethu ngoba makuthiwa inkampani zikahulumeni lezi kushiwo thina abanikazi bezwe samthetho wadayisa umuntu wadayisana inkosi wadayisana inkosi mangikhumbuza wadayisa ngizwe ngifuna ngiza njalo ephuzweni elikhulu leli la namhlanje sila ngento engekho kodwa ngeke sisho lutho sothula nje hayi ke asiqhubeke futhi siyoyidefenda nini inkululeko yethu thina ke manje banikazi bayo abathandayo benze lo judge engikhuluma ngaye ngeke ngimiyeke impela wavelelwa phela la kumina ngoba ephethe amajaji lawa kazwe lonke wababhalela incwadi ephula umthetho ngicela ukuthi nibeke ama-charges ngamagama nibeke icela kuzuma cala ukuthi uyala kuzokhuluma nami ningamgwebi kancane nimgwebe iminyaka eyishumi neminyaka emihlanu wake wezwa lokhu ijaji litshena amanye amajaji ukuthi gwebane kanje lingabadedeli bakhuluma indaba yabo niyayibona lento ngathi ke mina no uma uthathela amajaji ngoba uphuma emthethweni ngeke ngiye kulo nkantolo and I meant it namanje mina mangathi ngiyafa manje ngafa la anginandaba angiloni igwala ngesabe angaze ngesabe nangelodela ngathi ngeke ngize kule nkantolo esatshwa wonke umuntu kuthiwa inkantolo enjani konjani ngibona Constitutional Court icourt okuthiwa liphethwe ibhuku lomthetho lentando yeningi ukuthi ayikho into ongayenza iphuma eceleni ayiphulwa umthetho uthi uma ijaji lenza umsebenzi ngenzansi aliwudluliseli phezulu lapha liwudlulisa kwamanye lukhule kancane kancane yena wavela uqondisa khona kubantu bakhe bayamesaba ngoba usebenza nabo ngoba unenkani njengoba abanenkani kimi ukonakala kwezinto kulelizwe amajaji nangempela into ayishintsha kuphela ukushintsha isigwebo kumina kodwa bayithathi njalo ngoba bathunywe ubani ubasiwabo waye ubasiwabo bathi mgwebeni lo wazoba gwebeni nesigwebo siyoyisho lento ngoba wayisho uyohlupheka nkosi yami ngoba akakazi ukuhamba emhlabeni nathi sisekhona
solokhu siphinda nje, solokhu siphinda. Obani abenza ukuthi izwe lingabuseki kahle na? Amajaji okugcina okuthiwa iwona aphethe umthetho sisekelo, ubona uphethe yonke imithetho eSouth Africa. Mayithola lento esikhundleni sokuba uyapeta baba, thumela lento lapho kufanele khona, noma beka umuntu ozokhuluma noZuma. Bathi awusiyamshada nathi seshilo ubaswethu. Bathi angize enkantolo. Ngathi ngeke ngize ngoba niphula umthetho. Ngasho sengani sengishilo. Phela ngidlala imvumo kagcina amazwi. Ngeke udlale ngami. Ngamtshela ngathi awatshena amajaji ngathi ngeke ngize. Ngoba ngidefendani inkululeko lesayilwela. Kufanele bekhona ukuthula noxolo. Alukwazi ukuqedwa amina ukuthi leyo nto sayishiqedwe amajaji akhuluma into engekho. Laze lasho-ke njengoba bekusho usihlalo la. Wathi lento esimgweba ngawuzuma yiyona right, kodwa siyamgweba ngoba uyedelela. Wakwalizwa ijaji enjalo elithukayo. Selifana nathi manje sesilwimbi nalo. Esikhundleni sokuba bahambise izinto ngomthetho. Ngeke ngiwahlonipha amajaji anjalo. Nakancane. Ngoba kufanele ukuthi amele iqiniso. Athukuthela amajaji agana unwabu. Bathi siyamgweba, bangigweba ngempela kukhulu ukuthi angivelanga enkantolo ngizothetha icala. Into eyumthetho ufanele yenziwe. Amajaji awuphula. Awusaphula nabamelike Nkosi yami. Noma abashushisi. Noma kuthiwa yililo besinela lobethetha icala kuthiwa yini? Kuthiwa umanje be-straight. Ake kwafika lapho khona abangithatha bangisa ejele. Ngingazange ngibe necala, ngazange ngithethe icala. Izwe elinjani lelo na? Sathula sathini thina? Kazoke besafuna nenze njalo. Abantu base South Africa ngoba babebona umhlola bavuka nje bomvu. Ngoba phela bazokwenza njani uma kunabantu abacabanga ukuthi bona baphethe uNkulunkulu. Abantu bakithi sonibonisa. Ingakho kwaba khona wakhala insimbi mfana. Uphethe. Ingakho lapha abantu bakithi abazibonisa khona ukuthi la ekhaya asikakhululeki. Basukuma bama ngeenyawo. Bebonisa intukuthelo yabo. Esikhundleni sokuba laba abaphula umthetho ngoba bephethe umthetho bakhuzwe bazothiwa no. Abazi ukuthi bazotholane ezimpi. Abazange bayithola. Kwakufa nje abantu bethi sithukuthela. Abakufihlanga lokho angithi. Basi benze njani bo? Ngazi ukuthi benze njani. Wafa abantu, babulala abantu, waphela babadubula manje abantu bomthetho. Nwaba yabantu. Manje baxakekile ukuthi bazobopha bani. Babona ukuthi ngoba abantu bayakhuluma yini le nikhuluma kuyona le eniphathayo. Kuthiwa uTwitter. Manje amaphoyisa ukhishwe ulokhuzana umongameli wakhipha amasosha ukuthi awazobulala abantu abaphethe akakhuzi. Waphuma kunzima.
Musumkhulumela ngaleyo nsizwa mfana kithi. Angifuni ukukhuluma ngayo. Base beyobheka uTwister. Ukuthi ubani bekhuluma. Bathola ingane laphana ethi we see you. Or I see you. Ake ngitshela. Uma ubhala ku Twitter uthi I see you. Icala lelo. Niyayibona lento engishoyo. Ingane ibona umhlobo. Mhlawumbe uma ubunga qagela. Uthi nampa abantu bebulawa bo. We see you ninibulala abantu whatever. Angazi. Namhlanje silapha nje for lokho. Osekuqede iminyaka engaki? 4. Umuntu oyintombazane ubhala ku Twitter uthi we see you. Uchajiwe namhlanje. Ngilalele kakhulu lapha ngifuna ukuzwa ukuthi ukazi undodakazi wenzani. Ngithi mina bazongitshela ukuthi kunento efihlekile yokuthi wabulala umuntu noma wathumela umuntu ukuthi abulala umuntu. Ayikho leyo nto. Kuthiwa nje wathi we see you. Ngitheke ngizoke nginibuze nje sihlele kanje. Ukuthi sithini uma kunje ezweni lethu eliphethwe abantu bakithi. Asebephethe manje, asebephethe nabelungu. Sizokwenza njani ngoba kusho ukuthi amanye amazwe noma ubani la ozothi ngelinye ilanga abhale ku Twitter athi we see you. So wisiboshwe. Inkululeko enjani? Why sivumela uhulumeni adlale ngathi lokwangempela? Sikuvumelelani lokho na? Yabuza manje. Yini sizoyenza ukuthi sesiyazi manje ukuthi uhulumeni wethu uzinikeza amandla okwenza umathanda kuyena. Maye ngakuthandi uyakubopha noma unecala noma unalo. Mina ka ngikhuluma nje ngoba ngikhuluma ngaboshwa nginacala ngoba uhulumeni bengangithandi. Sebebopha ingane yami manje ngoba nayo bengathandi nobaba wayo, bengathandi nenhlangano yakhe. Sizothula yini thina na sibukele lokho na? Ngale kwenzeka izinto ezisabekayo, abantu batholakala begcwele imali komantalanzi, into ebophisayo ababoshwe. Maneni thina sizele ukuzolungisa lelizwe. Sizele ukuzolungisa lelizwe. Ngiyafisa uyabona lezi zinto engizishoyo azimnandi. Ngahlala ejele mina ngeke ngimtshene okunye okuyimfihlo. Kwakufanele ukuthi ngingabuye ejele. Kwakufanele ngingabuye, hayi ukuthi ngiyaqagela. Yazi mina bengicela into elula nje ngoba okunye lokho esingakusho akuyokubalekile ukuthi njengoba kwenziwe lo sila sikhonela ubala la ngaboshela ubala mina ngale kwamanga amaningi aqanjwa ngami kuthiwa ngitshontshe izinto ngakhe umusi ngitshontshe imali akekho kwaphuma nanespeneni. Enye yezizathu abantu bakithi abangayiboni
ukuthi njengoba sakhe umkhonto wesizwe sicasulwa ilento yabantu abathi bayabusa bengabusi bebe bedla imali bentshontshe imali benza konke bebe besedelela besiqambela amanga sizoyilungisa kanjani lento sakhe umbutho omusha okufanele ulungise yonke lento abantu bakithi abamnyama baboni bacabanga ukuthi bona uma belungu besabahoha ukuthi tshontshela la kulungile ukuthi leyo nto isisaphambili ayisisi phambili sizwana mina bengizocela nje ngisazoke ngikhulume nebandla lami abaholi ke sithi wonke umuntu omnyama ake kube khona ilanga esizoprotecta esizoprotesta ngalo sonke sibale lezi zinto ezenziwayo sibale lezi zinto kulo hulumeni uhlulekile sifuna ukuthatha manje siphathe kuphele inhlupheko nokuzondwa nokuzondana kulelizwe ngoba uma singakwenzi lokho balokhu be nawe ngelinye ilanga ungenze lutho bazofika bathi ngena la uthe I see you ngena la ijele uma uthe nje I see you sazoke ngifune leli gama ukuthi yini le wrong kulona uma uthi I see you ngoba sitshenwa belungu lento nazi imfundiso ezisisheni nje ukuthi I see you black man akashongo nokuthi I see you black man uthi I see you nangu umntwana uvele enkantolo manje uma kuphinde kwenzeka kumnye nakumnye siyothi sithuleleni safuna nicabange lento ngelinye ilanga ke sihambe sithi lo hulumeni uyasibopha singenzanga lutho asisamfuni uma kuboshwa abaholi bakhona ababoshwa asisabafuni siyezwana ilokho nje bengifuna ukusho ukuthi asingavumeli ukudlala abanye abantu nathi izwe lethu le sala kulo siyezwana so yeka zonke izinto size inkantolo kuzothiwa wathi I see you siyabopha amaphoyisa njani wona la asukela umuntu nje uyabona lapho manake uzofola uRamaphosa mawunisho uyabona akufanele sibe zithithibala asiyenzelanga lotho umkhondo kofanele ukuthi lezi zinto sizisho sizikhulume ngoba zinjengoba zinjalo asikwazi ukuboshwa abantu ababonisa ubugebengu siyezwana mina into engixaka ukuthi sithuleleni abantu bathi wena uthe I see you nathi impela bese sizoku soma la intatheli zithuleleni zingasho ukuthi hayibo ayinjena kombe ngala ngithuleleni ake ningitsheneke inkokheli ngoba nezingqekwe icala leli bezekulo la namhlanje ani report land ani report lezi niyakhetha man report
wenzeni undodakazi kaJacob ngehlekisa mhlanganyelwa Zuma? Wenzeni? Kocelani mina. Aniboni leyo nto nayindatheli? Aniboni? Pendulani nganithola ngishibhile namhlanje. Anithola ngishibhile ningabizi imali. Likhona yini icala likaDuduzile na? Wenzeni? Nizweni nina lapha enkantolo? Nizobhala. Batholile uMgudumala. Bathole beshibhile. Angithi basiza abamala iduze. Ngibuze one by one. Kulungile. All I'm saying, asibe fair sonke, neyinkokheli asibe fair, neyintatheli asibe fair. Nakho konke nje. Khuzani umhlolo obulala izwe. Angithi nenzele lokho. Angithi niyaripota. Khona ungaripoteki. Abathula bathinta into zabo kakhulu babona ngifike babhizi. Because nikhonela ukukhuluma izinto ezingamaqiniso. Khulumana amaqiniso bakwethu. Uyabona nje lento engithi ngelilanga usafuna ukuthi simashe. Ngaba simashe kuba niyakhuluma. Ngoba ngabe sidayi bayazi, basitshela. Sekufanele sisukumele phansi. Sizozosilalela ukuthi sithini manje mase senze njalo. Siyavumelana? Bekuyilokho nje okwamba kwethu. Ngibonga nje nami ukuthi siyabonga ukuthi nibe khona. Sakhona sonke. Thank you very much. Akukho ke ngizokusho sekuphelele. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami weba. Awulethu umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Ay wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Ay wena musungibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini.